Iqiniso enkonzweni yokuphelezela the medicine umuthi umtakangobese. Inqalabutho zesifundazwe sakithi KwaZulu Natal zingenile zizothi indlelandle kumuthi umtakangobese. Nenye inqalabutho mfethu asukubingelele sikwamukele Karedo. Ngiyabingelela ukuthi sanibonani. Ubani esikhuluma naye? Ubheki waMgaga lo. Mfethu ubamba iqhaza elimangalisayo ebhola lakithi esifundazweni sakithi KwaZulu Natal sizovalelisa umedicine umuthi umtakangobese. Lokho kodwa kunina kuchaza ukuthini enabambe iqhaza ebholeni. Lokho mfethu njengoba sizelana nesokhalisa umuthi sadlala naso isikhathi eside kabi ebholeni. Kodwa ke yena bephambili kancane kuthina kodwa siza ngemuva. Sidlalile naye kuWanderers. Sasihlukana ukuthi mina ngadlala kuZulu wadlala kuWanderers kodwa nje umuthi kumaze kakhulu sidlalile naye ibhola kakhulu. Sidawa kakhulu njengoba esihambile emhlabeni ingakho sizelana nje sizobungaza sizomfihla njengomuntu kade uteammate wethu. Usakhuluma ngeZulu eyakhiqiza abadlali abamangalisayo ebholeni lakithi. Kuchaza ukuthini uma sibuka izimo njengamanje zebhola zesifundazwe sakithi KwaZulu Natal ibhola lishona phansi? Lokhu izinga lethu lehlile ebholeni kodwa ke lento angazi ukuthi kufanele kwenziwe njani ukuze izinto zilungiswe ngoba ibhola kufanele ilungiswe lapha emazingeni aphansi ukuze lizokwazi ukukhuphuka linyuke ukuze zonke izinto zizohamba zibe right. Uma sikhuluma ngebhola kwaqala kwa-under 13 under 14 ila eyayishuma khona inkundla. Siyabona njengamanje isimo uma ukhuluma ngama-development afana nalawo awasekho lawa okuyiwona abalulekile. Impela mfethu awasekho angazi ukuthi yindaba ukuthi kufanele sihlangathini njengabantu abadala sikwazi zonke lezo zinto sikwazi ukuzibuyisa ukuze zibe khona ukuze kube khona u-under 13 under 14 kanjalo kuya ngokunyuka. Wakho umyalezo uthini emndenini womuthi ey'nsizweni ezabambe iqhaza nomuthi umtakangobese? Elami lokugcina ngithi umuthi ngobese mfana kithi ngithi ulale ngokuthula nakufamily yakhe sithi alohlanga lungehli impilo yethu sonke le. Emasontweni nje amabili adlule kade futhi ibuye sifihla yena uKamelo sasikhona simphelezele sikomunye futhi lo kusasa sazi ukuthi kuhamba bani. Ngithe egameni lami ubheke Mgaga iqaphi noma ngidlala iZulu ngithi alohlanga lungehli. Mfethu siyabonga kakhulu iqhaza owalibamba ebholeni lakithi. Siyabonga kakhulu qhubeka nje uye phambili. uNkulunkulu agcine, uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Danke. Ukuphelezela ke insizwa the medicine umuthi umtakangobese ke uyayizwela insizwa ezabamba iqhaza elimangalisayo ekusebenzeni nomuthi umtakangobese ukuthi zithini.